Abantu emhlabeni jikelele bazobungaza usuku lokufundisa ngesifo sengculazi iWorld AIDS Day. Kusukela ekutholakaleni komuntu wokuqala owatholwa negciwane lesandulela ngculazi ngo-1984, bangaphezulu kwezigidi ezingamashumi amathathu nesithupha abantu asebeshonile ngezifo ezihlobene naleli gciwane. INingizimu Afrika ngelinye lamazwe akhahlamezeke kakhulu. Kepha lelizwe kusayilona elihamba phambili ngohlelo lwemishanguzo enqanda ukubhebhetheka kwe-HIV. Linethemba lokuyinqoba ingculaza negciwane lesandulela sayo ngo-2013. Encwadini yakhe uMengameli uCyril Ramaphosa uthe sebekwazile ukwehlisa isibalo sabantu ababulawa izifo ezihlobene HIV ngamaphesenti angamashumi ayisithupha ngenxa yalolu hlelo. Njengoba elakuleli semkhankasweni wezinsuku eyishumi nesithupha zokulwa nokukhahlanyezwa kwezingane nabesifazane, uMengameli uRamaphosa unxuse izwe kuba lisebenze ngokubambisana ukuqeda ukungalingani phakathi kwabesifazane nabesilisa. Uthi lokhu kuwumthelela wodlame oluyamene nobulili kanye nokusabalala kwe-HIV. Kusenjalo, iphini likaMengameli wezwe uDavid Mabuza uzohola isizwe ukubungaza usuku iWorld AIDS Day. Uzobalula-ke nenqubekela phambili eseyenziwe ukulwa naleli gciwane.